Busegazini umculo ebukhosini bakwa Zulu. Izile sezakhothama zayingamaciko ngokusho somlando. Ukusuka ekugideni ingoma, ukubhalwa nokuhutshwa kwamahubo kaZulu. Lapha ngibala isilo sakaDukuza uShaka, isilo sasemgungundlovu esakanodwengu umpande, esasondini ucetshwayo kanye nesasosuthu uDinizulu. Basuka ke ubuciko bedlulela ezinyaneni laso iNdlovukazi uMagogo. Beza kumntwana wakwa Phindangene. Leli khono libuye lavuka futhi einsukwini ezedlule emva kokutshela izwi ukuthi uzizwa ephilile emva kokuqhaqwa iCoronavirus. I hold no merit of my own than Jesus Christ and righteousness. Isilo sasenyokeni ungangezwe lakhe naso sihle kakhulu lapha ku keyboard. Nezinyane laso umntwana ubuzabazi wakadla amahlahla naye uyawashaya amathamba akhalayo. Lolufuzo lukubazukulu manje umzukulu kamntwana wakwaPhindangene uToyadelaze ozenze UK naye waziwa kakhulu ngomculo wakhe oquba hip hop nezinhlamvu zesiZulu. Kanti ngapha kuchwaza inkundla yezokuxhumana ngomculi ongumzukulu wesilo uDinizulu lo ngumakhononke Zulu obuya endlini yakwaSitholani. Lokhu kuyayithokozisa kakhulu iNdlunkulu. Silindele vele intsha yaseNdlunkulu ukuthi kube yona ehola intsha yonke enye ikhombisa indlela. Kubalekile ke ukuba isibonelo sihle entsheni uma uphuma eNdlunkulu. Kufanele ukuthi ngiyiphathe kahle emsebenzini engiwenzayo ngoba ngumuntu ozalwa emzini omkhulu kakhulu nohlonishwayo. Enye inselelo ke leyo engeke ngibhekene nayo eindaweni eziningi la ngisuke ngihamba khona ukuthi abantu njengoba bengazi ukuthi ngizalwa eNdlunkulu fanele ngiyiphathe kahle ngihloniphe abantu.